Mbukelo khona ekhaya ebikele egameni likaJesu. Ilapha ekhaya manje esigodlweni sami futhi mbukelo khona ekhaya lapho ngisebenzela khona. Sekusileke mbukelo khona ekhaya ngithemba nilele kahle ngoba umkhuleko enginipha wona futhi uyanichaza futhi uyanisebenzela futhi uyaniphumelelisa. Sesengelile-ke sesekuseni namhlanje esigodlweni sami njengamanje. Asike sivule ngomkhuleko. uNkulunkulu amandla egameni lakho Jehova namandla Nkosi amakhosi moya ongcwele. Nawe umbukelo khona ekhaya kunkula phakathi yakudinga njalo ubusuku nemini mongcwele. Uzonke inkinga abhekane nazo kuhle kubi kumnandi kuyababa kuyashisa kunjani uhlezi akudinga Nkosi amakhosi Jehova namandla silungileyo moya ongcwele. uNkulunkulu samazulwini. uNkulunkulu amandla nikeze amandla Nkosi amakhosi angakulahle futhi angilibale egameni likaJesu kuze phakade amen. Bukelo khona ekhaya masokuphumeza onemali uNkulunkulu ungamlahli. Abakini futhi abungabalahle. Noma bekukunini lapho kungalenza iphutha mbukelo khona ekhaya yakucela futhi ngiyayithoba kuwe ngalokho. Noma thosa kuhamba kahle into zakho mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu ungamlahli nabakini abungabalahle. Ngasonke isikhathi bazise babeke phambili yonke into oyenzako uzobona yonke into izohamba kahle mbukelo khona ekhaya. Yakuthemba futhi nawe ngicela ungathembe noNkulunkulu umethembe. Mina ngisithunywa saNkulunkulu ngisiza wena mbukelo khona ekhaya. Ngingumuntu ngabantu ngiyakudinga nami ngiyakudinga lakhake zikhona ngisho zonke mbukelo khona ekhaya zihlukahlukene zatholakala egameni likaJesu. Inkosi ibusise. Yabonga mbukelo khona ekhaya. Sesikhulekile manje sesavule ngomkhuleko. Ake sibhethe uNkulunkulu ngaloko namhlanje ungiphane mina wena ukuphane. Yes imali ngiyayidinga nawe imali uyayidinga mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise. Haleluya.